olwandle olubovu. Lithi bathi bengadlula bazwakala behlabelela. Bathi ihashi nenkweli yalo uNkulunkulu ukuphonsa olwandle. Jesus. Bathi makabongwe uNkulunkulu ngoba usophulile esandleni sezitha. Kuthiwa bahlabelela babonga uNkulunkulu ngenxa yokuthi ubambonile ebaphula ezitheni, okusho ukuthi indumiso yabo was based on what they saw uNkulunkulu ekwenza ebadlulisa olwandle olubovu, babona ukuthi ufanelwe ukudunyiswa. Haleluya. Jesus. Lithi iBhayibheli uJobe wakwalahlekelwa yikho konke nakho. Uma ngabe ufunda lapha ku chapter 1 wehla nayo, kuthiwa kwafika abantu bamtshela, kwathiwa ingane zakho Jobe sezifile, kwathiwa imfuyo yakho iphelile. Lithi iBhayibheli uJobe ukunokuthi ekhale wathi ngeza ngize emhlabeni ngizobuyela kubaba ngize. Indumiso kaJobe ibased ey'ntweni ayibona zisuswa, kwathi kusuka izinto wabona uJehova efanelwe. Hallelujah. Kususwa izinto akayithandayo nakaphila ngazo, usuka ingane zakhe, kufa imfuyo, kodwa uJobe wabona uNkulunkulu efanele. Kunendumiso oyisho ngoba nakhu kukhona izinto ezinhle ezenzekayo empilweni yakho, ngoba nakhu uNkulunkulu eprovider bese umbona ufanelwe ukuba, kodwa ngithanda indumiso mina. Jesus. Ngithanda indumiso engancikile ey'ntweni uJehova azenzayo, engancikile ey'ntweni onazo, uthi ungenakho okanye kususwa, kodwa uzwakale uthi mubongeni. Hallelujah. Ngamaphimbo mubongeni nangesinguphu uyinkosi aphakemeyo. Webazalwane, ngithi mina kwakubuhlungu mfundisi, ngiyaya ngithi mawufunda izwi ozama ukuthi uyifake uyishutheke nje kuleyo ncwadi, kuhlezi kushiwo kuthi uJobe walahlekelwa ukuthi awuke ungene ube uJobe kulesi simo, ulahlekelwe imfuyo, sekungena omunye thiwa ney'ngane, kodwa bheka uJobe. Uthi uphelelwe umsebenzi, ungene endlini uthi wena Jehova ufanelwe ubukhosi, ngoba noma usulahlekile umsebenzi uyasala ube uNkulunkulu. Ukuthi umsebenzi awusekho does not change ukuthi wena unguNkulunkulu, futhi noma ngafa ngingasawutholanga you will remain God. Jesus. Lithi wathi uJobe ngiyeza ngize, okusho ukuthi ngizomdumisa whether I have okanye angisenakho, because vele ngafika ngingenakho, but yena wayekhona kungakafiki nakho lokho. Ngakho malidunyiswe igama likaJehova. Indumiso yami ayizukuncika eyintweni because kusasa ziyasuka kodwa uNkulunkulu will remain. Elithi izwi kaNkulunkulu uJehova nguye namhlanje kuyizolo, yebo kuyoba nguye naphakade. Kunencwadi esijwayele ukuyikhotha uma ngabe sikhuluma ngendumiso, sikhulume ngoPaul noSilas ukuthi they worship God. Abazalwane, indumiso yelapha umphefumulo, inyama ayibalulekile kangako. Lithi iBhayibheli babeshayiwe, hayi indaba yokudlala, babenenebuliwe ngenduku kwabuhlungu, okanye iy'ngubo zabo zaseyinamathele, angazi noma babekhunyuliwe, angazi, kodwa engikwaziyo ukuthi kwakubuhlungu, mhlampe they were bleeding. Babuka amanxeba, babona ofanelwe ukudunyiswa. Baba badlule ebuhlungwini, badlule ebuhlungwini, babuka uNkulunkulu ofanelwe. Noma ngabe kuthiwa siyakhala, zehla inyembezi, simbonga kunjalo, sithi ufanele ubukhosi wena owanqoba wasifela. Simbonga i-economy injena, sithi wena mfana kaJude yafayo ufanelwe. Jesus. Haleluya, haleluya. Simbonga bazalwane, ingane sezikuhlupha ebusuku nemini, ungalala ebusuku praying for your children, kodwa simbonga kunjalo, ufanelwe ubukhosi wena owanqoba. Kunjalo, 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 kuphithizela kunjalo. Siya sitholakale phakathi nobusuku mamntuma, phakathi kwamabili, inhliziyo idangele, ungazi ukuthi uzothathani uhlanganise nani, kodwa uzwakala uthi Yesu wena ungumhlobo, umhlobo womphefumulo. Ngoba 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 ukuthi angazi ngizothathani manje ngihlanganise nani, vele vele kuzosa kusasa, but you will still remain God. Ngakho ngizothi Yesu wena ungumhlobo. Abelela ukhala kubuhlungu, kodwa uthi uye enkosini usabatha ufuna ukubalisa kungabaliseki ngenxa yokuthi ugcwele indumiso, ngenxa yokuthi wakhiwe ngendumiso. Uthi ufuna ukubalisa kungabaliseki, kunalokho kwehla inyembezi. Bazalwane, uNkulunkulu uyadunyiswa, uyadunyiswa. Umdumisa uwedwa eofisini abantu bengaboni, umdumisa uwedwa ekhaya abantu bengaboni. Haleluya. Bengizosho njalo nje namhlanje ukuthi ake ukhawule manje ukubalisa, akake ukhawule manje ukulokhu ubhala. Yini ngibona mina ngixakekile, khona uNkulunkulu othi mawumbiza mani kugqashuka amaketane, ungasamtshelanga i-situation, kodwa nje uvele waya kuye wathi oh be lifted above all other gods. We lay our crowns. Isimo sikuphoqa ukuthi wena balisa, isimo sikuphoqa ukuthi lala ungazange ukhuleke, kodwa uzwakala uthi oh glorious God, we praise your name. In Izingilosi imini nobusuku bazalwane zibuka uNkulunkulu zithi ngcwele zibhawe mayiphakamisa amehlo akasasiyo lento abayibonile bathi ngcwele they power mabenyusa amehlo. Jesus. Hallelujah. Bengizothi nami sivumelana namakherubi, sivumelana namaserafi, sithi baba kunjena kodwa wena ungcwele. Oh, hallelujah. My Jesus. Oh, hallelujah. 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 My Jesus. Oh, hallelujah. Mina bengizothi sivumelana nehanmende yonke yasezulwini enyakazayo ezamazamayo ngenxa nje yobungcwele bakho uNkulunkulu. Ungcwele, ungcwele, ungcwele. My Jesus. Bengizothi mina noma sinezifo egazini kodwa wena awushintshile, you are still God. Noma singenayo imali, hayi awushintshile, noma sesinayo, you will not change. Hallelujah. My Jesus. Oh, hallelujah. My Jesus. Angathi singamdumisa uNkulunkulu, izimo ziphambana nathi, umoya usiphushela lena, but siya phambili ngendumiso, siya phambili ngendumiso, siya phambili ngendumiso. Sengiqedile bazala. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. My Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Ake sihalalise sonke sithi he is worthy to be praised. Hallelujah. Ake sisho sonke sithi ufanele ukudunyiswa. Ake sisho sonke sithi ungu-Alpha, ungu-Omega. Ake sisho sonke sithi ungomdala kunezinsuku. Ake sisho sonke sithi ulidwala laphakade. Ake sisho sonke sithi emini ulithunzi. Ungumpheme wokuphephela. Ake sisho sonke sithi nasempini uyisihlangu. Ake sisho sonke sithi bayede, bayede Nkosi engcwele. Asisho sonke sithi bayede ngonyama yomndeni wesizwe sakwaJuda. Asisho sonke sithi ungu-El Shaddai, unguJehova Mikadesh. Asisho sonke sithi bayede, bayede undlela. Sisho sonke sithi ufanelwe indumiso wena wedwa. Lamb of God who takes away the sins of the world. Bayede, bayede, bayede Somandla. Bayede sonini nanini. Asithi unguJehova omnipotent, omniscient. Glory, glory, glory to his holy name. Blessed be the name of the Lord. Asithi Hosanna, Hosanna to God in the highest. Praise the name of the Lord. Athohlabelelayo, when the praises goes up, the blessings come down. Yamkela, yamkela indumiso, yamkela indumiso. My Jesus. Glory to Jesus. My Glory be to Jesus. God in the highest. My Jesus. Praise the name of the Oh, Lord. hallelujah. Thank you, Jesus. My Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Like awuzosikhulekela, my brother. Baba wethu ongcwele, isenkosi yethu Jesu Kristu, Hallelujah. uNkulunkulu obekhona kungakabi khona My Jesus. okuvelile konke kuvele ngegama lakho. Hallelujah. Lethi izwi ukhulumile wena kwabakhona. My Jesus. UNkulunkulu wokuqala, uNkulunkulu wokugcina. Hallelujah. Akekho omunye ofanele ukukhonzwa nokudunyiswa ngezikhathi zonke. Siyaphakamisa namanje mini ubukhulu begama lakho. Lithi iBhayibheli kunegama elinikiwe ebantwini ukuba lapho belibiza khona onke amadimoni ayabaleka, kanjalo amadola yaguqa kulo leli gama. Siyathandaza mdala weyinsuku ukukunikeza udumo lonke, ngokuba lonke lukufanele, kanjalo nezibongo zonke zingezakho. Hlale ebuNkulunkulwini bakho Thixo wethu, simlapha ukufakaza wena wedwa ukuba uNkulunkulu ofanele ukukhonza umhlaba wonke. Impela konke okuphilayo kufanele ukuba bazi igama lakho lona lodwa, nokuba bekhona abanye onkulunkulu abakhandwayo nabalethwayo ebantwini, wena unguNkulunkulu ongaphezu kwakho konke, ngoba wawukhona ekuqaleni umhlaba ungakabi bikho, uzoba khona kuze kube phakade, ngegama likaJesu Kristu, amen. Jesus.